Uvela isuka nje ucabanga abafana bamzikazi noma uke wawujuice noma kwenzakala kanjani? Uthi uma sisuka lana vele besingabafana bakamzikazi njengamanje njengoba kulungisesa abafana bakamzikazi. Yebo, siqale lana ngo-2011 besiwu-5. Okay. Angazi noma ngababala yini. Hayi kike. Bekuyimina uMdwidi, uKabelo, kuthiwa uKabelo igama lakhe, uSibani Sinamandla, uFezelo Mnyama, uNewman. Ufezela benisebenzisana naye? Yeah, sisebenza naye siwu-5. Yeah. So ushuthi laba bathathu uSibani Sinamandla, uFezelo Mnyama, uKabelo basebethi hayi noma doda nina-ke nisale lana niwu-2 uNewman noDwidi uyishotha bona basebenzayo apha amaqembu. Okay. Njenike thina saqhubeka-ke lapho esasigcine khona. So lana nini nonke kwaphuma yasebenza kanjani ngesikhathi niwenza umsebenzi nihlangene kwaphuma ngalento naniyifuna nje wabafana becanga ukuthi ake sakho kuthina? Hayi siwu-5 sinje kwaphuma into esasiyifuna impela kusho ukuthi umuzi uyakhula. Umuzi umkhulu njalo udinga ukuthi abanye benjani bebandiselana lana ukwenza ukuthi nayo into ethi ikhule sikwazi ukuthi kunempande kuphi nakuphi. Okay. So kwamkeleka-ke kwabafana bamzikazi bekhipha ukuqala i-support nayithola? Hayi sayithola kakhulu i-support ikakhulu endaweni ezifana noThembisa ngaseJozi ngoYipho. Sayithola kakhulu ngoba la uthole khona abantu basekhaya lapho uthole khona abantu bangakithi eZimbabwe. Sayithola kakhulu i-support, sayithola kakhulu impela nje afuna ukuthi ngiqhamuka. Alright. So asemangaka abafana bamzikazi manje? Ama-album manje awu-6. Asewu-6. Awu-6 nama-DVD awu-2. Ama-DVD awu-2. Yebo. Okay. So le kade siyidlala esivule ngayo ingoma ethi Jerusalema ingoma itholakala kuphi lapha? Itholakala kule esigcine ngayo manje ngo-2019. Okay. Iqaphela. Iphuma kule ngoma esiqaphela. Yebo. So yona ihamba kanjani? Mawubheka ngifuna nokubheka ukuthi mawubuka-ke njengoba sekusele babili ukukhula komculo ubona kanjani iqembu liyashuthuka? Hayi yona le angifuni nje ukuqamba amanga. Iyahamba le album le. Ihambile impela ngoba ngizwa ngifonela nabantu bakude. Ngiyawuzwa nami umehluko. Kule ngoma esizoyifaka njengamanje esizoya kuyona. Ngiyabona ukuthi noma eshayile kodwa kunomehluko khona. Ya ukukhombisa khona ukukhula ukuthi umuntu usuka kwawanda Sinikeza umuntu lapha ngasekhaya akwazi ukuthi ayibonele ayifakazela abafana bamzikazi ngokula ingoma yami endala lapha ethi-ke intandane ngicabanga uzoyiqhathanisela nalezi sivule ngazo kodwa ke sabe sinikeze nabafana bamzikazi.